Lo Bongani Nkwanyana lo ubumdlali wesiginci bass guitar. Abanye bengibiza ngo Talking Fingers. Hayi, umlando wami ngisuka la kwi-Stacks, ibhende yaduma nje impela e-KZN. Kwakuno the late Qunda Mbhele, Mandla Masuku, late Mandla Masuku wakhe emahloko. Hayi, baphumule ngoxolo. Ngabuye ngayibamba noKhasini eGoli for a period of 3 years. Ngabuya after national elections, ngabuya eDurban full time. Hawu, ngasebenza noSipho over a period of 10 years. Hayi, emva kwalokho asinga-decide ukuthi hayi, angiyimele Zibungani Nkwanyana. Hayi, CD yami ayikhipha yokuqala yathi Ithemba Lami. Ngidlalile nje, ngahamba indawo eziningi, ngeke ngize ngiyiqede, kodwa nje ngiyanimema ke futhi ngomhla 26 ngolesihlanu, ziyaduma le Mgababa Resort. Hey, kobe kuboshelwe khona, khona uSjava, khona noNaima K, khona uMthobisi Mthalane. Hey, inqwaba ngeke ngize ngiyiqede. Zobe idedelana lapha, qhuma ingoma, ayikho umcuhlobo lomculo ngeke uze ulithole. Ngizokucaphunela nalapha kuStax, ngicaphune nakusipho lapha esuzona wami music. Hayi, ungaphuthela, amathikithi asatholakala, uyathola o-Pick and Pay, ko-Boxer nakhona uzowathola futhi. Ungaphuthelwa, niphume ngobuningi benu. Sobe ukhona uMthala TV uzokuqopha yonke izinto ezenzekayo. Igama le-show, Durban Jazz.